wena mawuthulungile ume kahle noNkulunkulu. Uma sithatha igama lokulunga uthi ume kahle noNkulunkulu, ngamanye amazwi wena you have established ubudlelwano noNkulunkulu. Sichaza thina ukulunga okutholakala ezwini kaNkulunkulu. Bazalwane siyakuphambanisa, ukhona lokulunga kwemvelo. Lokhu nje kokuthi umuntu azenze umuntu obheke phansi okhophozayo. Yebo baba. Kodwa inhliziyo yakhe ngaphakathi ayinhliziyo impilo iyasho ukuthi yazi ngathi ngamfaka poison afe. Kodwa ukulunga kwemvelo uthi yebo baba ngiyezwa. Kodwa inhliziyo yakhe ngaphakathi yenza ezinye izinto ephambene kakhulu. Ingakho ngithi ukulunga ukuma kahle noNkulunkulu. The moment wathi ulungile kuNkulunkulu, kusho ukuthi wena unobudlelwano noNkulunkulu. Leyo iyodwa nje umfundisi elibhiyo wakutshele ngayo ilanga lonke. Ukuthi ukuma kahle noNkulunkulu mawunobudlelwano, what it takes ukuthi ube nobudlelwano noNkulunkulu. Sizoyiveza kancane nayo leyo. Siqale kakhulu levesi solifunda, kodwa ke ngaphansi kokulunga sichaza nje ukulunga okutholakala kuNkulunkulu. Angeke ube nokulunga ungenakho ukuthula. Angeke uzulunge. Wena uwedwa nje nokuxokozela, unomsindi nokuxabana uwedwa. Awukwazi ukuba nokulunga okukusondeza kuNkulunkulu. Wena nokuxokozela. Kodwa yena sitshela ezwini lakhe kuHebrew 12:14. Uyasitshela ukuthi ukuze ukwazi ukufinyelela ekulungeni, enye yezinto ayivezayo ukuthi cha mina ukwazi ukuxolela. Kumele ukwazi ukuxolela. Uyabona lelo hambo mfundisi lude kangakanani? Kwesinye isikhathi isitebhisi sokuxolela usibona ngathi sikude silapha. Usabe ukugxuma uyonyathela lapha. Mina ngisabe la ekutheni ngilimele, kodwa lithi uhambo lami uze ngifike lapha ekutheni ngilungile, angiqale la ekutheni ngiyaxolela. Hey, ngibona umgodi omkhulu ngithi azima ngagxuma la, hayi ngizokhala kuphela. Ukabi sikhuluma ngani ngokulunga. Awuye lapho ifaith. Phela sengena ifaith ke manje ukuze mina ngizokwazi ukugxuma ngifinyelele lapha ekutheni ngiyaxolela. Nansi ifaith edingakalayo. Ngizama ukungayisi kude kakhulu, sisimplify ngendlela ezothi ukuba lula nyana ingabi nzima kakhulu bazalwane. Amen. Ifaith bavele bathilana nje faith iyisithelo sikaNkulunkulu. Ngaphambi kokuthi wena uthulungile kuNkulunkulu, le ndaba iqala ekutheni ube nokukholwa ukuthi yonke into ekulombhalo iyiqiniso. Ngizoyilalela, ngizoyenza njengoba benjalo. Cha ningadideki uma sikhuluma ngefaith. Ifaith iyodwa inalezinto ngeke uzihlukanisa, ine-hope, ine-trust, ine-loyalty. Phela manje ngilithembe lelizwi. Ngifuna ukufinyelela ekulungeni. Kodwa nawo umgoqo we-forgiveness umile la. Sengibuyela kulo lelizwi. This is my faith. Ukukholwa kwami kungitshela into eyodwa, lithi uma ngikholwa lelizwi konke okubhalela. Number one, I must be able to obey. If faith ihamba ne-obedience, ayikhohlwa. Ukukholwa kumele kuhambe nokulalela izwi. Ngithi ukuli-apply manje lelizwi. Ngithatha ukukholwa kwami ngizophosa kuzovalelwa emgodi
ngiphosa ukukholwa kwami kuyongidlalela umgodi sengisondele kwisitebhisi se-forgiveness ngokukholwa ngiyagxuma ngiyome endaweni engekho abantu abangayiboni ngime emoyeni phela makhula nge-forgiveness ngime la emoyeni ngiyagxuma nanya urighteousness kodwa lapho nomgodi ngiwuvala ngani lo mgodi ngithi ngifaith ukuthi mangigxuma uNkulunkulu uzolenza icebo ngifike ngilende endaweni efanele bese ngiyakwazi ukusuka ngiya kwi-righteousness ukulunga Jesus iwumsebenzi kuyasetshenzelwa ke ifaith ngoba the isithelo sikamoya Jesus lethi thathi kuyisele bumba ekutheni wena the moment wa establisha ubudlelwano noNkulunkulu kuneni element esingenile lapho yothando ne-loyalty ne-trust awukwazi ukuthi lezi zinto zombili abazalwane ukukholwa nokulunga awukwazi ukuphambanisa awukwazi ukuthatha okodwa ake siye ku-Abraham sizofunda kaMhlabeni ngibe uvulela lilodwa nje kaMhlabeni ngivulele laphana kuRomans 10 verse 10 lilodwa nje kuphela esavula kaMhlabeni kuRomans 10 verse 10 ake siye laphana ku-Abraham sakhuluma kakhulu ngo-Abraham sizofunda Romans 10 verse 10 kuphela kunezinto ezabonakala ku-Abraham u-Abraham wabonakalisa ukukholwa yazi lento basisikhuluma ngokukholwa ku-Abraham siyikha phezulu kwakumele ajule u-Abraham Jesus okumangazayo kwasenhlizweni yakhe wayenakho ukukholwa eqonda imvelo ukuthi kukhona umuntu odalele inyanga la ekhaya balikhonzayo ukhona lo dalela leli langa la ekhaya balikhonzayo ngifisa ukukhonza lo odale yonke le ndalo ifika kune element ye-foundation sikhuluma ngokukholwa kuka-Abraham uthola unayo inkeshezana ngisho noma ngabe uthola inkeshezana siyibuka ngathi bidumuza kodwa nje ukuthi umuntu athi ngiyafisa ukuthi mina ngikhonze lo wadalanga nenyanga kodwa ekhaya bebekhonza zona iy'thixo kanti yiphi lemfundiso yenemngenini imfundiso yasekhaya sasisibekile lapho isithixo sikhonza sona emalibovu ilanga lichaza ukuthi mhlawumbe namhlanje nesisebenzi ngoba libovu ilanga siyalikhonza hayi cha uNkulunkulu wethu uyilanga namhlanje uthuthele siyalikhonza ilanga nithi asenzi lutho sizila yonke into kodwa Abraham yena wayenakuyangazelela ukufisa ukukhonza uNkulunkulu step sokuqala uNkulunkulu wazosenhlizweni yomuntu engakaliphikiseli izwi asibambeni leyo nizoyibona yokholwa kaAbraham engakaliphikiseli izwi kodwa enhlizweni yakhe lento yokholwa uNkulunkulu uyayibona uyasuka uNkulunkulu uyazibonakalisa kuAbraham ukhuluma izwi Jesus yini into ayenza kuAbraham wenza iobedience step number 1 asenze Abraham asiyenzi senze ebantwini akwenzi impondo lokho akwenza uAbraham ulalele izwi loNkulunkulu wenza njengoba likhuluma izwi Jesus aliyenzi senze ngiqala into entsha ekhaya engekho engakazi yabonakala ngiqonda kahle ukuthi abantu bazongigxeka uzohlala imhlangano ngegama lami ukuthi wensizwa sikhulisile usulahle izinto esikhulise ngazo hayibo nathi sikhulisile usenza kanje lento yenza wabayibonaphi yenziwe kodwa ngoba ulalelile step number 1 say faith sine obedience
mina ngikhuluma umuntu etshelwa abantu. Yes. Sikhuluma ngomuntu obenayo inkeshezana ye-faith. uNkulunkulu wafike wagcwalisa. Wakhuluma kuyena kodwa kuhambo lakhe. Yize eselalele wakhuluma noNkulunkulu. Kunamaphutha awenzayo endleleni. Yes. Kodwa ngobuhambo Jesus. oluzofeze isinkonzo abize wayebizelwe yingakho igcina waziwabiza ngobaba wokukholwa. That's good. Father of faith. Yes. Kodwa kunezinto azivela kuzona esingeke saya kuzo namhlanje ziyamangaza kakhulu izinto azivela kuzona. Le ndoda eyakwazi ukumlalela uNkulunkulu yaphuma. Kodwa kuba nephutha khona ekumlaleleni. Hey. Uyabona mosaqala mfundisi empilo usakhanje ubudlelwano noNkulunkulu. Yeah. Yazi ngeke ngithi ngimzwile ukuthi uthe kanti ngimkejile. Noma ngimzwile bese ngithi kodwa hayi mana ngeke. uNkulunkulu athi angiphume ngishiya abazali. Jesus. No, wenza iphutha uNkulunkulu. Yena ngimzwile uthi angiphume ehlobeni nasebangalini kodwa ebengaqondanga ukuthi ngishiya ubaba. Ebengaqasho ukuthi ngishiya ubaba. Ngiphuma naye ubaba. Jesus. Ngihamba naye. Impela umlaleli uNkulunkulu. Kodwa ngeke umlalela unento esamele idevelopwe ubudlelwano. Yeah. Ngibuze ngokucacile. Ngingahlambiseli. Yeah. Yes. Into eyenza lokho Abraham uthi mangimshiya ubaba ngeke bamphathe kahle ekhaya. Usekhulile. Ngeke bamnakekele ubaba. Ngeke bamnikeze uthando engimnika lona. Angihambe naye. Ukukholwa siyabona Abraham. My God. Emva kokukholwa uveza ini? Obedience. Yes. Inamaphutha namabala. Yeah. Kodwa uNkulunkulu uzohamba naye kunjalo. Kuba uNkulunkulu Hey. ezama ukuqalisa indaba kaAbraham. Ehamba ehlane. Wathula uNkulunkulu. Wathula uNkulunkulu kwangathi akakaza ukukhuluma kuAbraham. Yeah. Cha mina ngangabuyele emuva ekhaya. For 16 years. Uthe ngiyongena emshadweni. Yeah. Nale ntokazi siyokwenza izinto ezinkulu. All right. Sengingenile emshadweni uNkulunkulu ongifakile useyathula. Ngiyosishadile nje uNkulunkulu akasho lutho. Usephelile. Ngoba basakhuluma uNkulunkulu. Jesus. Manje semele uqonde ukuthi kusho ukuthi kukhona la ubudlelwane bami naye bungakalungi kahle. Hallelujah. Fundays. Uvezele lisayidi lokuba nesineke uNkulunkulu. My God. Lulu uhamba. Cha uthi ke kodwa ke ehlane ngekulambe ngekuswele lutho nezipho zoyinqoba ngizobe ngihamba nawe. Noma kule mandate ngithi yenze azange uyenze kahle kodwa ke sengizothula. Hey. Yazi uNkulunkulu uhlonipha into eyodwa abazalwane. Oh, Jesus. Uhlonipha le free will yomuntu. Yesu unayo ifaith. Yesu ulilalele izwi lami. Kodwa wena mawukhetha ukuthi uede ezinye izinto. Bese wayifaith usulalele. Uthi uNkulunkulu ake ngime kancane. Hayi ngime kancane ke ngimbukele. Impela unayo ifaith ungilalele. Kodwa useyangeza ezinye izinto engingakhulumanga ngazo. Okay, ake ngimiyekele kancane. Jesus. Angimlahlanga ngizomvikela. Noma ngavuka iziphi ngizomlela ngizobiyela. Angeke azabulala kodwa ke ngimiyeke. Kancane kubonakale khona ezongazi ukuthi ngubani. Oh, Jesus. Seqala uNkulunkulu wakho ubudlelwano nawe. Ngibona ungazi ukuthi mina bangikhulumile. Jesus. Hallelujah. Yazi sibone kuphi ke manje Abraham uthi no. Lesizwa isinabudlelwano. Yeah. Yona leyodwa indodana. Yes. Le eyodwa. Hey. Le eyodwa indodana. Afethu abanye bethu baholi 4,000 rand Yeah. ema retailer shops.
siwathatha wona lo 4,000 rand wakho okugcina Hey, Jesus. nawo umzalwane uyawudinga Yes. Jesus. mawusibheka isimo sakhe uthi yebo sihlalile iminyaka engasebenzi Jesus. yasifuna ngalo 4,000 yokuthumela kwi-interview Jesus. futhi uyabona uzothola umsebenzi Hallelujah. ngeobedience yasefike kulona izinga uAbraham the only son anayo Hallelujah. this time akana doubt akangabasina kancane ithi nemibuzo indodana wayne isebenza ayihamba nazo kwazona niyabona umntwana uNkulunkulu Jesus. awuphelezela siya eFulathele no akumekazi ukuyokwenza eFulathele umsana Jesus. umsana uphelezela mina ngeFulathele siyahamba Yebo. kodwa masifike eFulathele akazi nokuthi ngizokwenzani Nkosi yami. bese ngithi hayi mfana awungilinde lapha egroundini esikolweni My God. ngiyabuya My God. umisa nengce